Angiqale ngichaze bafowethu ukuthi kunomehluko phakathi kokubiza isibongo nokusebenzisa isibongo. Ukusibiza isibongo akuyona into emgulisayo umuntu. Kodwa ukusebenzisa isibongo iyona nto egulisa umuntu. Athi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayika ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Nginibingelele nginamukela umhlaba wonke nasendaweni zonke la kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe. Ibizo lami ngumlekeleli wakambanjwa, impunga yesintu. Kanti insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba, untombi ziyamncumela, insizwa ziyamkhomba. Isitwana esincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi sazivuthulula ngoba sigcwele amabethe. Bathi ikholo likholwa ngenhliziyo engalibhanda kancane esontweni ugxamgxama umsathe enkakane lakhala lathi ngahamba. Lithese lo sitha lathi ngahamba. Umjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka kuthi faca. Umshana wakofuze fulele omashiya amahle sengathi azoshumayela. Umzukulu kaMdumo igaba elimabanga. Kathumbu la tshatatsha ngishabo sibalo labashisa utshatatsha kaPheshe, uPheshe kaMaguyane, uMaguyane kaVaphi, uVaphi kaNokhonjo. Kuhlala kuyintokozo ke ngaso sonke isikhathi bafowethu ukuthi ngifike la kwimpunga yesintu TV nginiphakele izinto ezibalekile kwisintu sethu thina njenganabantu abampisholo. Uma kuthanda kusijoyina ke kule channel yethu siyakwemukela kakhulu ngezandla ezimhlophe. Siyacela ukuthi utshele nabanye ukuthi impunga yesintu TV ikufundisa izinto eziningi ezithinta isintu sethu thina njenganabantu abampisholo, ixazulula inkinga zabantu abampisholo. Namuhla ke bafowethu ngifisa ukukhuluma ngesihloko sibalekile kakhulu. Ngifisa ukukhuluma ngesihloko esithi ungowakwabani. Kusho ukuthini ukuthi ungowakwabani? Omunye umuntu mhlambe uza ngangizwa kahle njengempunga yesintu ukuthi ngisho ukuthini mangithi ngifisa ukukhuluma ngokuthi ungowakwabani. Ubona bafowethu emhlabeni esiphila kona kunabantu abadonsa kanzima. Uthola ukuthi imisebenzi abayitholi. Kunabantu othola ukuthi izinto zabo azihlangani. Bayazama ukuhlanganisa kodwa kuhlangana. Ingoba bashawa ukuthi abazi ukuthi bangabakwabani. Okanye abaqonda ukuthi makuthiwa ungowakwabani kusuke kushiya ukuthini. Uzokhumbula ukuthi abantu abaningi bazi ukuthi makuthiwa ungowakwabani kufanele ukuthi umuntu agagule isibongo sikayiso omzalayo ngokwesende. Kanti ngokwesintu sethu ukuba ungowakwabani ngokuthi kubuke ubaba wakho kuyinto ejulile kakhulu bafowethu, kunemigudu ethile landelwayo ukuze abantu bonke kuzobona ogwaja omhlophe ugijima ehlungwini. Ngiyacabanga ukuthi kubalekile ukuthi lento ngiyibeke kanje. Angiqale ngichaze bafowethu ukuthi kunomehluko phakathi kokubiza isibongo nokusebenzisa isibongo. Ukusibiza isibongo akuyona into emgulisayo umuntu. Kodwa ukusebenzisa isibongo iyona nto egulisa umuntu. Ubona esikhathini sanamuhla kugcwele abantu abayimlalandle labe kuthiwa bangamaphara. Ingoba izibongo abazisebenzisayo basebenzisa izibongo engafanele ukuthi bazisebenzise. Ingoba bona bathi bangabakwa sibanibani kanti akubona bakwa sibanibani. Kodwa ke namuhla kwimpunga yesintu TV sizokwenza kube nogwaja omhlophe ugijima ehlungweni ukuthi umuntu makuthiwa ungowakwabani kusuke kusho ukuthini lokho. Ake ngiqale ngiyichaze bafowethu. Uma kuthiwa ungowakwabani kubukwa ukuthi wena uzalelwe kabani. Anganoma abantu bayizwa lona. Uzokhumbula ukuthi phakathi komuzi wakaNgcobo okanye kwaNgcobo kukwaNgcobo umuntu oyinhloko kwaNgcobo uNgcobo. Okusho ukuthi yonke into okanye okusho ukuthi yonke ingane ezozalelwa egcekeni lakwaNgcobo ingeya kwaNgcobo. Ingakho bafethu makubuza ukuthi ungowakwabani bese uyasho ukuthi ngingowakwaNgcobo ngoba wena uzalelwe kwaNgcobo. Akubukwa ukuthi ubani ozalisile kodwa kubukwa ukuthi ubani ozele okanye ubani othole umntwana emtholela kuphi. Uma wena uyinsizwa uzozalisa intombi, ngenkathi uqala uyizalisa intombi wena njenganensizwa izothola umntwana emagcekeni omuzi wakubo. Leyo ngane izobiza ikonina lume, izosekeleka ekhakonina lume bayo. Leyo ngane mayibuza ukuthi ingeyakwabani izobiza isibongo ezalelwe ngaphansi kwaso. Uma leyo ngane leyo kweyakaNgcobo
zonke izinto ezozilungisa ezozenza ngokomsamo kuzofanele ukuthi izenze esibongweni sala izalelwe khona ngoba ingeya lapho ingeya kwa sibanibani obani osibanibani okuwumkhulu wayo ozala banina unina njenganenhloko umkhulu wayo unina wayo ubiza uyise amzala okumkhulu walengane yingakho ke nalengane lema kuzobuza kuthiwa wena ungowakwabani leyo ngane leyo uzokhumbula ukuthi umama wayo ubiza isibongo sakubo okuyisibongo sikayise wakhe yena kodwa ingane ayitholile yona izobiza isibongo esibizwa uyena umama wayo ngoba ikhona yena lesekeleke khona isona sibongo futhi azosisebenzisa omunye umuntu uzoba nombuzo ukuthi kungabe impunga yesintu kunephutha yini mangitshela ingane yami ukuthi izalwa kabani njengoba ngike ngachaza ukuthi ukusebenzisa isibongo nokusibiza isibongo izinto ezimbili lezi ezahlukene ukubiza isibongo akumlimazi ngalutho umuntu ngoba ithongo lakonina lume bani lisuke liqonda vele ukuthi lengane le insile yalapha kodwa ngokwesisekelo isekeleke le ekhaya ukhona vele umuntu obiza esinye isibongo ngokusibiza kodwa akasebenzisi lutho lwakhona njenganempunga yesintu impunga yesintu ibiza isibongo sakwambanjwa isibongo sakwambanjwa kumina sifana negama ngoba vele ngiyigazi lakhona kaMbanjwa ngiphume esendeni lakwambanjwa kodwa ayikho into engohamba ngoyenza kwaMbanjwa ngoba isisekelo sami asikho khona abazali uma bengacacile akufanele ukuthi wena wenza izinto zomsamo wakini ngoba lokho kokuphambanisela nezinto zakho uyothi alihlanganisa izinto zingahlangani omunye umuntu uzoba nombuzo ukuthi uma ke mina ngike esimene esifana naleso abazali bami bengacacile isiphi isibongo engisisebenzisayo wena uzosebenzisa isibongo esisetshenziswa umama wakho ngoba ikhona la usekeleke khona nezinto zomsamo uyothi uma uzenza uyozenza isibongweni sakho umama wakho ngoba ikhona la usekeleke khona uma umuntu ezobiza okanye umuntu umezosebenzisa izinto zomsamo kusuke kufanele bafowethu ukuthi kubukakale kuqala isisekelo sakho ukuthi sikuphi la sikhona ekuzalekeni kwakhe phakathi kwamama wakhe nomama wakhe ikhona yini imigudu elandeliwe kwakufanele ukuthi ilandelwe ngokwesintu ukuze phela leso sibongo leso akwazi ukuthi asisebenzise ukusibiza isibongo kuyinto engasho lutho vele ingane kubalekile ukuthi uyazisa ukuthi ingeya kabani ngokokuzalwa ngokwegazi ukuthi ubaba wayo owakwesiphi isibongo lokho kwenzela ukuthi ingathi ingane ekukhuleni kwayo ibe manje sihlangana nabantu abayigazi elilodwa elifanayo bagcine sebethandana bese bazalisane abantwana ngoba phela vele ukuzalwa kuleso sibongo usukuyigazi lakhona usukungowakhona kodwa ngesimo sokuthi imigudu ethile ayilandeliwe kufanele ukuthi ilandele usukungeke ukwazi ukusebenzisa leso sibongo usukungasibiza ukusibiza kodwa ukusebenzisa ngokomsamo nenyongo angeke wakwazi ukuthi ukwenze lokho ngoba uma wenza njalo izinto zakho zovele ziphambana yingakho ke esikhathini sanamuhla uthola ukuthi abantu abaningi baxakekile abantu abaningi izinto zabo zihambi kahle ingoba iningi labantu besilisa kakhulu bayathanda ukuthi bazise kobaba babo uthola ukuthi obaba babo abahlawulanga uthola ukuthi obaba babo ababadingi ukuthi beze kubona kodwa bona bazithathe bona bazise emakubo bazise bona uthola ukuthi ubaba wakhe akahlawulile umuntu athatha isinqumo yena sokuthi uzodhlawula yena bese athukuthelise lethongo ekuyilona elimsekele lento bafowethu yokuthi ungowakwabani into ejulile kakhulu awuvele ube awaboka baba wakho ubaba wakho engayihambanga imigudu uzokhumbula ukuthi isintu sethu sithi abantu uma bebabili kufanele ukuthi bahlangane sebecacile sebeyindoda nomfazi ngenkathi ke manje abantu sebecacile beyindoda nomfazi yilapho beqala khona ukuthi bahlangane ngokuthi bembathe ngokocansi bese kuvela umntwana lowo mntwana loyo usuke nakhona ezobiza isibongo esibizwa unina wakhe uzokhumbula ukuthi unina wakhe osuke emzala ngaleso sikhathi usuke sekhishiwe esibongweni sakubo uma ekhishwe esibongweni sakubo weza la ke manje esibongweni aganele kusona wafike wafakwa ngembuzi emsamo wakhona sashintsha isibongo sakhe sabiza la eganele khona sangasabizi manje ikubo la esuka khona ngenkathi ke manje lo muntu eseqala manje ethola ingane phakathi kwalesibongo leyo ngane isibiza manje isibongo
sikanina ekuyisibongo esisha. Ingakho umuntu nomuntu uma sekufike ekutheni manje asebenzise isibongo ngokuthi alungise izinto zomsamo, kusuke kufanele ukuthi abuke isibongo sikanina, abuke unina ukuthi usekeleke kuphi. Uma unina wakho esisekeleke kubo lezalwa khona, nawe isibongo kufanele ukuthi ulungise kusona izinto ikhona lapho. Kodwa uma wakho okuzalayo esesisekeleke kubo kababo wakho eseganile, nawe ikhona lozofike khona ulungisa izinto. Ngiyazi ukuthi lento engiyikhulumayo into ejulile kakhulu. Ingakho bafowethu kufanele ukuthi nawe umama wakho uma ukuthi akashadile, kusuke kubalekile ukuthi umfuno ukuthi yena le khona ekuyikubo khona kufanele yini abe khona. Ubuka ugogo wakho ukuthi wayeshadile nomkhulu. Uma wayengashadile nomkhulu, thatha uma wakho umbuyisele komalume bakhe, bese nawe uyokwenzelwa izinto komalume bakhe, ngoba ikhona la esekeleke khona, ikhona la kwakufanele ukuthi akuzalele khona, ikhona la yena kufanele ukuthi abize khona. Lapho ke kusuke sekuyikomalume bakho ke lapho ekhabo kama wakho, ikhona lekufanele ukuthi izinto zakho uzenzele khona. Hayi bafowethu, ngesizathu sokuthi vele la kuma comment abantu bayakwazi ukuthi babuze imibuzo ethile uma ukuthi abaqonde entweni ezithile. Ngiyazi ukuthi sona lesihloko sihloko esijulile kakhulu. Mhlambe nami ngiyimpunga yesintu angizange ngisithathe ngisilethe kuwena ngendlela amakhehla ngithume ngayo. Kodwa uma ukuthi kukhona la ningacaciselekile khona, ngobe sengikwazi ukuthi nginiphendule khona la kuma comment, ngizophinde ngikwazi futhi ukuthi ngifike bukhoma sikhulume bukhoma lento umuntu la ekwazi khona ukuthi afake umbuzo bukhoma siwuphendule ngaleso sikhathi. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi niqhubeke nisubscribe ku-channel yethu Impunga Yesintu TV, bese nizitholela nencwadi zayo Impunga Yesintu. Incwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile, nencwadi esihloko sithi sithini isintu. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi niqhubeke njalo nisubscribe ku-channel yethu Impunga Yesintu TV, bese nibatshele nabanye beze la ku-Impunga Yesintu TV bafike basubscribe, bese sithi nje impunga. Wayengibeke kalona mingimbeke yami mahlombe. Wayengibeke kalona mingimbeke yami mahlombe. Wayengibeke kalona mingimbeke yami mahlombe. Wafika inyoni yahlala phezu kwathi. Wafika inyoni yahlala phezu kwathi.